Sanibonani, igama lami nguNkosikazi Mjaja. Ngivela eSt Henry's Maris College eThekwini. Ngize nabantwana noma size nabantwana noma isingcobo over there. Sizobabonisa noma sobafundisa ngamasiko esintu akwaZulu ukuze bakhule be-equipped ukuthi bazi ukuthi izinto zibizwa ngani noma zenziwelani. Indlondlo cultural village siyibone ku-internet, sayithanda, safisa ukuthi siyivakashele ukuthi sofunda khona and sifike sathanda. Sifikile last week nabantwana abancane ugrade 8 no9. Namhlanje size no grade 10 and 11. Sithandile kakhulu and abantwana bethu bafunde okuningi la ekhaya. Siyagqugquzela ukuthi nabanye abazobuka le video bakhuthazeke ukuthi beze eNdlondlo Cultural Village, indawo enhle kakhulu futhi efundisa okuningi. Ngiyabonga. Kufika lana abantwana abafundayo nabanye ke noma bengafundi kodwa abadala, kodwa okungenzeka ukuthi nabo bayashoda ngolwazi lwesiko lethu lesintu. Ngathi ke nangokwezinga lo mhlambe lokwendlela yokukhula engikhuliseke ngayo, ngikhulela nami endaweni yaseHlanzeni lapha kaSwayimana. Ngathi kukhona iqhaza engingaba nalo ngolwazi lwemvelo engikhule ngalo kubazali bami nendawo ebengihlala kuyo. Nokunye ke nami engikufundayo ngendlela, ngathi mhlambe ingakhona lento ibaluleke futhi ukuthi umuntu azoyitshala entsheni nakulaba abaqhamuka ngaphandle bezinye izizwe, ngoba ukuza kwabo laba suke bezofunda. Ukuzofunda ke kukhona ukufunda ngencwadi, kodwa ukuza kwethu lana ke thina asivuli incwadi, asiphethe incwadi, siza nolwazi njengoba sisho ukuthi oluningi esikhule nje ngalo, salufunda salubona ngoba besilwenza, silukhonjiswa, sitshelwa nokubaluleka kwalo. Kwase kuba ukuthi ke mina ngase ngiba umuntu obuthiwe, ngaba umakhosi, ngaba isangoma. Nalokho ke kwaba nendawo yako ke manje, ngoba kunomlando nje ohlukile omunye engawutholanga nami kubazali bami, ukuphila kwethu nezindlela nje eyenzakalayo nekuphilwa ngayo ezweni. Esukela lapha yana ekubuseni kwemimoya, ispirit, esithi ke thina njengamaZulu sithi amadlozi, lapho ekhuluma khona izindaba ngokuphila kwethu nangendlela ekumele ukuthi ngabe siziphatha ngayo, kusukela endabeni ezindala nezenzeka manje nezisazokwenzeka futhi ekuphileni kwethu. Kukhona izinto eziyizexwayiso, uma ke ngizitholile mina kuba lula ukufika lana ngizohlanganyela kulesi khungo, ngoba uma ngihlangana nabantwana kakhulukazi ngiyatshala kubo ukuthi bathole ulwazi. Yilokho ke engingalubeka. Ngiyabonga, ngiyafisa ukuthi lesi khungo engathi singaqhubekela phambili. Ndlondlo. Lena inkosi yaseNdlondlo Cultural Village. La kwiNdlondlo indawo nje eyasungulwa uMnumzana uMngadi ngenhloso yokuthi ke aqhakambise ubuzwe ubumnandi bokuba ngumZulu. Kuningi kokwenziwayo la ekhaya. Kufika izingane zezikole, kufika abavela emazweni angaphandle ngoba belangazelela ukuthi into eyenziwa la ekhaya uma beyibona ikhangiswa bayithande kakhulu. Khona nje abakade befikile bephuma ku-America, Belgium, banonke nje amazwe angaphandle. Nakhona la ngaphakathi eSouth Africa ama-province ahlukene bayafika, njengade khona baseLimpopo nje. Ngisho ingane zako Limpopo zezikole ziyafika lana zizofunda ngokuthi ke thina amaZulu nje bebona amavenda nje thina senzani ngapha. Ngalesikhathi betshengiswa ukwenziwa ngalana, nabo sesibacela ukuthi ake nisitshengiseke nani ukuthi ngakini nenze njani lokho okwenza ukuthi ke nathi bashiye nolwazi. Siyacela ukuthi ke nje nivakashele le ndawo, kuningi eniyokufunda. Nasi nje isibaya seyinkomo, nasi isibaya seyimbuzi.
ukuthi imbuzi ikhishwa kanjani esibayeni, idla kanjani, iy'nkomo zikhishwa kanjani esibayeni, zidla kanjani, konke lokho kuyafundiswa. Nombila lo, ukuthi umbila, uhlamvu lombila lo luyakwazi ukuliguqula lusuke lube yisitambu, lube yimiri rice, libe yimpuphu, bese usizakala umndeni. Nobuhlalo ke buyenziwa khona la ekhaya, khona nje omama nabo amathuba njalo emisebenzi wonke lawo, njengoba engekho nje amathuba emisebenzi, ukuba busy kwabo ngokwezobuhlalo beza ukuthi bahlomule ngokuthi mangabe ivakashi ifikile bafike bathenge basale nemali, ubuhlalo buhambe nevakashi. Siyabonga. Okay. Hi everyone, my name is Zasembo Mkhize. I go to St. Henry's Morris College, and so far this experience has been really nice. I enjoyed going into Indlu Yabadala, which is like a house where we talk to the ancestors. I really liked the dance that the Sangomas performed for us, and yeah, it was just an awesome experience so far. Hi guys, my name is Lwazi. I go to St. Henry's also, and I'm also in grade 11. My favorite part has been the food, absolutely amazing, and everybody's so nice and so accommodating. Hello everyone, my name is Hannah Abel. I go to St. Henry's Morris College and I'm in grade 11. This experience has been so nice. I've learned things that I didn't know before and that I probably wouldn't have known. It's been very interesting and very fun, and it's just been great, and I think everyone should come down and check it out because truly it's something eye-opening for, especially if you don't know about the culture. Thank you. Sesiyahamba sijabule kakhulu. Even last week, Thursday to Friday, sasilana kwangeve kumnandi. Ayike namhlanje ngathi izinga beliphezulu, kudla kumnandi, i-dance ine-energy, abantu bakhona ba nice nje, ingane zethu zifunde kakhulu futhi siyazibona ukuthi sijabule kakhulu. I think na next year siyabuya, right? Of course. Siyabuya. Sesifike egcineni kohambo lwethu. Sesiyolala sikhathele, bekukuningi kakhulu, kuhle, sifundile, sajabula, sadla kwabamnandi yonke into. Thank you very much, Indlondlo Cultural Village. See you next year in 2026.